Kodwa yami inhliziyo ingiholela kuwena mama. Ngiqala ngawe ukuhlangana nomuntu ophimbo lakhe lifanisa nesweshe samalahle eziko elibaselwe ngamalongo. Ngiyambona emva kokuthi ngimbonile mfoka baba, inhliziyo yami ayideli ukuthi ibe seduze naye. Hayi, yona inhle le ntokazi futhi iyisiphalaphala, kanti-ke mathi uthola yona abe uthola umuntu wangempela. Namuhla bengivinjezelwe uNdumiso ndokaQwabe. Wabeka amagama amabili amathathu ucela uthando. Yingakho-ke ngilapha nanamhlanje ukuzohlolisisa ukuthi le mbewu engangitshalile la kuwena iyamukeleka yini. Yazi ungiqeda amagama. Kodwa engikwaziyo ntombi ukuthi uzomqoma lo mfana, ngiyakwazi lokho. Awugcine similo kabi mina. Ngeke ngithande mina abafana ababili ngesikhathi esisodwa. Hayi, khululeka. Ngelinye ilanga medali. Ayi wena mani, suka. Ayi namhlanje futhi angibonani ukuthi izoyenzeka mina nto yakho. Ngibiza uNdumiso ngodali. Empeleni bengamele azi ukuthi ngizizwa kanjani ngaye. Yini ungavele umqome lo mfana bese ehamba uyokwalomandla bavele ngiyabona ukuthi awumthanda le ndlela othanda ngayo uNdumiso. Manje uma ubuka yini edala ukuthi le ngane ihluleke ukumelana namagama emva kokubiza ngodala? Engikucabangayo yikho ukuthi umane wangiqoma noma umane wakhombisa ukuthi uyangithanda, kodwa isikhathi akayesibekile ukuthi uzongiqoma ngaso singakafiki. Hambe kahle Ndumiso. Ngingaqondanga ukumxosha mina. Njengamanje nje ngeke asakholelwa yimina, ngeke aseze ukuzongishela, sengimqhapheze kakhulu. Thatha isinqumo sokuthi ngikwenze ube isithando sami, nami ngibe isithando sa. Kwenza njani manje? Wena, hlanganisana nentombi yami. Uyakutshela ukuthi intombi yami le. Ngenhlahla ndoda ngoba usenendoda ekuluka ikhanda wena. Ukhulumisa ungazi sisi wami. Ish. Lo muntu enginaye lana ungithumbile ngicela. Angazi ukuthi nasekhaya ngizoya nini, sekuphela iviki ngilana. Angisaqondi-ke mina uthini manje. Ngoba phela umuntu ongilande kude kabi ukuthi ngikuqhine. Shuthi ukhombisa ukuthi uyakuthanda. Ah, ayifiki vele kanjalo kwabanye abantu ngiyazi. Kodwa awuthi ngithathe isikhathi ngikuchazele. Vele ngisemqedile umsebenzi wami. Cela ungivulele imali ngithathe ugoqile. Isithembiso ngalokho angithi? Yebo. Lalela ke sisi wami. Into eyenzeke la awuyazi. Uma nje ngike ngezwa udabele le ngane yakhe encane. Sewumuhle-ke manje yabona? Hhayi le nto ubuyiyona. Hawu, awusamoyizeli nokumoyizela nje. Awubuki muhle kanjani? Ngize ngakulandela umuntu le ukuthi ezokwenza ikhanda la okutshengisa ukuthi ubaluleke kangakanani. Mandla. Kanti uzozongidedele nini ngempela ngekhaya? Sekuphele iviki ungigqomela endlini. Usisi wami yena uthi ngikuphi? Ukhala ngeviki? Awu, into encane kabi leyo. Uyabona wena seyakuthatha ngisho inyanga ezimbili ukuthi uye kini. Inyanga ezimbili? Ya, ezimbili. Mandla ngiyakucela. Iviki selanele manje. Kanti wena udeli yini? Ngangidela uba njani? Ufuna ukuthi mase ngikudedelele usabe uyopepenyela lo mfana wakho lo? Mandla ngiyakuthembisa. Angeke ngize ngiyenze le nto uthi ngizoyenza. Ngikuyenze. Uyabona kwayena lo mfana wakho lowo. Ukhulu okuzayo kuyena. Ngiyakuthembisa. Kanti uNdumiso wakwenzani? Yini akwenza yona uNdumiso ngempela? Wangenzani? Wangenzani kubanjani? Ingani nganibona lapha ehlathini igongoshelele. Nibambene ngezandla. Akusikho umqoma lokho. Akusikona Akusikho. Akusikona. Kuyini? Mina ngenza isilima nina. Ngenza isilima. Ingakho ngithi awuyindawo. Awuyindawo yezwa. Uzohlala la uzowusho mina uhamba nini. Uma ngimqomile uNdumiso uzoshintshana ngihleli la endlini. Ingakho ngizombulala. Ngizombulala. Uzoboshwa nje uyazi uma uzombulala. Bese mina ngisala nobani isithandwa sami sesiboshiwe. Ufuna ngiye kubo vele labafana ngithi. Yazi uqinisile. Uyabona-ke manje usuyaqala ukhuluma into enengqondo. Ngiyakuthanda yazi. Ukuze ubone ukuthi ngikuthanda kangakanani. Ngize ngadlula ngicashelana nazi impahla ezinhle njengesipho. Ufuna uhlezi uhlanzekile umuhle. Uthe nje ungiphuqe ngento eyodwa-ke. Sewenza lezi zinto zakho. Kanti hayi ukuthi ngekhaya. Ekhaya? Bengiqinisile ukuthi ungase uhlale inyanga embili la. Ngaze ngajabula ukukubona. Jabula mina bakithi mama. Ngaphambi kokuba ngichithe isikhathi, ngithathe isinqumo sokuthi ngikwenze ube isithando sami. Nami ngibe isithando sakho. Kwenza njani manje? Uzalani la? Wena, uhlanganisana nentombi yami. Ngiyakutshela ukuthi intombi yami le phinde ngikubone eduze kwakho yezwa. Yokuqoma qatha mfana ngikushate. Ulayo ntombi yami. Wena, semtshela ngimchazela kahle. Usengidonsa ngakundimaza. Ndumiso. Ndumiso. Ngangilimaza. Eish. Yabona-ke njengamanje angisazi-ke kwenzakalani. Le ngane yathi iyangiqoma kwafika lokho kuyindoda yayo nekhanda elixabhayo. Kwayithatha. Sengiyayibheka nasemfuleni angisayitholi kwakuyithola. Angisazi nje kwenzakalani. Kodwa phela intombi yami leya iyogcina kimi. Noma ngenza noma kanjani. Okumele ngikwenze njengamanje ngizohamba ngiyoyikhipha kubo. Ngazi ukuthi kwenzakalani. Sawubona dade. Yebo njani Ndumiso? Ngiyaphila ngizokwena. Usephila nasi. Hayi, kuhle makuphileka dade. Empeleni angiqondile ukuzogcwanelwa noma ukuzodelela umuzwa la ekhaya. Ngize lapha nje ngizocela ukubonana ubuso nobuso noMuzipho. Angimazi yazi. Useneviki engalali la ekhaya engekho nje. Kodwa-ke belokhu ngithi uzobuya kodwa bengicabanga ukuthi usendodeni yakho uMandla. Kwakubi ukuzwa lokho dadewethu. Ngenxa yesimo esenzeka noma ngendlela okwenzeka ngakhona izinto ngigcina ukuba nayo uNozipho. Akubanga kuhle neze. Akubanga kuhle. Hayibo, kanti kwenzakalani Ndumiso? Thembani dadewethu, kunzima. Ngiyacabanga ukuthi nawe uyakhumbula ukuthi kuNozipho bengibeka amagama amabili amathathu okucela uthando phela. Ngiyakwazi lokho. Ngigcina ukumbona kwakuyilanga kwakumele angiqome ngalo. Kodwa akaligwinyanga ke lokuthi uyavuma ukuthi ngibe isithandwa sakhe. Vumbu kwaqhamuka uMandla wamthatha. Hayibo. Wamthatha ngendluzula kwaba ukuthi angisakwazi nokuthi ngixhumane naye. Mina bengiyitshena ukuthi ukhona-ke la. Uma uthi nawe akekho-ke la uyangidida ngempela. Lo mfana ngiyamazi unekhanda elixabha kabi ngeke Ndumiso. Mhlawumbe useyibulele nje ingane yakwethu. Hawe ma. Ndumiso, kuzomele kube khona esikwenzayo ngeke. Yehlisa umoya Themba dadewethu. Mina ngiyakholelwa ekutheni ngeke aze ambulale. Uyintombi yakhe phela. Bayathandana ngithi. Sengithuswa ngithi nangendlela ahamba ngayo. Kuba wahamba kahle ngabe ngiyakuzwa. Themba dadewethu. Engikucabangayo mina ukuthi ngivele ngiyomlanda. Eish. Ukuthi ngivele ngiyomlanda dadewethu. Hayibo Ndumiso, loya mfana unekhanda eliqine kabi. Ngeke liyaxapha ikhanda loloya muntu. Awukwazi ukuya laphana. Thembani. Mina ngangena ngisho elangabini lomlilo ngenxa kaNozipho. Ngiyamthanda uNozipho. Ndumiso, ngicela kube khona ozohamba naye ngikucela ukwazi ukuhamba wedwa. Kanti ke ngicabanga ukuthi nginalo icebo. Engingakusho nje. Cela ukuthi ngiphuthume ngingaze ngisindwe izinyawo. Kulungile, uhambe kahle. Oh, waze wamuhle. Awubuke nje ley'mpahla engikuthengele ezokufanele kanje. Hawu. Ngiyakuncoma, ngikhulumisa kahle, uyangihlinela. Awukutshengisi phela nokubonga wena. Hawu. Awusukume nje uthi ukujikajika la ngikubona. Eh wena, hey, ngithe sukuma. Lalela-ke. Lalela-ke. Asingenzelani izinto ey'bhedayo yezo. Yizo senza ukuthi sigcine sesicasukelana. Sondela. Sondela. Wenzani? Sondela. Hey. Useyangixolela mfowethu ngokusebenzisa isibhamu sakhe ungasasicelanga kuyena. Nkulunkulu onomusa, Nkulunkulu onothando. Baba ngibeka umntwana wakho uNozipho. Ngiyamcelela uNkulunkulu nomusa, ngicela umvikele lapho ekhona. Uvikele noNdumiso lapha ngoba ethe uyomlanda umuphe isibindi. Ngiyacela uNkulunkulu wami, ngiyacela ngoba ngisamdinga lo muntu. Ngiyacela uNkulunkulu oyingcwele, ngicela ungangilahli. Nkosi yami ushilo ezweni lakho wathi ngeke uvume unyawo lomntwana wakho ushelele. Ngiyacela Jehova oyingcwele, ngicela umvikele. Ngegama leNkosi uJesu. Amen. Hayi khona ungijabulise kahle noma nje bengingasathembi lutho seyindlini encane ngiyabona uyiphathe kahle. Dumiso, ubekwa yini lana? Nozipho, ngilale wena. Uzo uMandla uzokulimaza. Nozipho, Nozipho, ngicela ungithembe, ngicela ungithembe. Ngicela sambe. Ngiyasaba. Ngicela sambe. Okay. Nozipho, ngicabanga ukuthi usedlulile. Singajika sibuyele emuva. Ngicela ukuthi sihlale kancane singithi ukuphumula ngikhathele. Okay, akunankinga. Ungaphumula. Ngiyabonga kakhulu. Nozipho, asikho isidingo sokuthi ubonge. Kwamina nje bekubuhlungu ngilala ngazi ukuthi kwenzakalani ngawe. Nakhona bengitshela ukuthi mina usekhaya-ke. Ngithole namhlanje ukuthi lo mfana lokhu egquma endlini yakhe. Bengingayilindele yonke le nto eyenzekile. Ukuthi usungaze udele impilo yakho, udelela mina. Kuvele ngokusobala kumina ukuthi ukuqondile konke lokho obukusho ukuthi uyangithanda. Nozipho, awutshele mina. Sonke lesikhathi lo mfana egqumile, bekwenzakalani lapha? Ngiyakholwa ufuna ukwazi. Tshela mina Nozipho. Ebenginikeza ukudla okunganginelisi futhi nakho. Zonke izinto ngiyacabanga ezibuhlungu enkulu kakhulu-ke. Bengiyisigqila socansi mina laphayana. Bengingenakhona nokubaleka-ke ngoba njalo bengithi uma ngithi ngikhuluma indaba yokuya ekhaya. Avele angikhombe ngesibhamu ngithembisa ukungibulala. Nozipho. Kahle kahle lo mfana uyinja. Uyinja. Ukufa nje kumfanele. Yabona mina engizodibana naye khona. Ngiyombamba ngalezi ezami izandla ngimnquma uqhoqhoqho umfana wami. Bengicela ukuthi wehlise umoya. Ukuthi usungitholile lokho kwanele ngempela. Angidingi igazi lizophuma ngegama lami. Ngiyakucela. Makusho wena. Usuyosindela wena. Usuyosindela wena. Sondela lana dale. Malinge. Ungalinge nje ucanga usixoshe isiba. Bengicabanga ukuthi nizobaleka nifike phi. Kunjani makunje? Thandani nini? Manje siyacela. Usidedele semakhaya siyacela, siyakuncenga, siyacela. Mandla mfowethu, Mandla mfowethu, ngicela ukuthi usidedele sihambe semakhaya yonke le nto eyenzeka la kuzobe ngathi ayenzakalanga. Ngesisho nje ukuthi ngiyacela mfowethu, ngiyacela. Ngesiye nasemaphoyiseni. Ngeke sikubophise yonke le nto le kuzobe ngathi ayenzakalanga siyacela. Umdedele. Into yokuqala. Wena ungenela ekhaya uphethe isikhali. 2 Wazothatha intombi yami. Akusikho ungixhaphaza lokho. Ebengekabulale muntu. Thula wena. Lala. Yabona into yeni le ingiphathisa ngekhanda. Ngiyabuya sawubhema. Mangibuye nje. Kulibi. Lengapha lejazi. Fonela sisi wakho. Ezosilamulela. Ngathi ufonela amaphoyisa okungenani. Akasebangile ifoni ithemba lisenze njani? Nozipho. Yebo. Cela ukuthi ungiqaqe. Ngizokwazi ukuthi ngiqaqe mase siyaphuma. Ah, usuqhamuka umandla. Ngiyacela. Asingavele sife nje sibukelele kanjalo sifa nje. Qaqa la. Isandla. Vula isandla. Azi. Azi. Yebo. Yebo. Hayibo. Ngikhuluma nobani? Yebo. Hayibo, Nozipho phela lo. Nozipho. Hawu Nkulunkulu wami. Hayibo. Kuyonakala ke phela. Ngithi ngihambe ngeke. Wenzani? Yo, sise, uyamqaqa la, he? Yabona ngisho ukuhlakaniphile. Ngizoqala ngawe ngidubule wena. Kuze le ndoda ikubone ukuthi angitsheli la, yeso. Hawu, uyafana. Cishe laphunyuka ne? Ngiyacela. Ngikwenzani? Ngiyacela ukuthi Thandaza. Thandaza. Ngiyacela ungibulale. Baba wethu osezulwini. Awukahle mfethu, yini manje? Yini manje mfethu? Hayibo, kwenzakalani la? Ndumiso, usuwenzani manje? Hayibo, Ndumiso wenzeni? Kanjani, kanjani? Buka uzikhulele phansi kanjani? Buka nangu. Ndumiso kwenzakalani wenzeni? Sanibonani ababukeli, igama nguBongeka ngwakaNdwandwe. Ngihlala eNewcastle eMadadeni section 4. Ngi-actor kwi-Iyopha Inhliziyo as i-main character ewuNozipho. As uNozipho ku-part 1 bengidlala ngishelwa. Okay, ngishelwa. Ngathatheka ngendlela yokuthi Nkosi yami. Okay. Kwadlalwa kwaba mnandi ke ngingenankinga. Yaphetha ngokuthi kuqhamuka isoka lami. Hey Nkosi yami. Utsotso layithile. Okay, kuqhamuka uMandla, uMandla eyisoka lami. Wazamazama ukuthusa-ke lo mfana ongishelayo. Eish, it was hard but I'm here. Okay, bangishela ababukeli ke bathi bafuna u-part 2, so sawenza ke njengoba de nubuka. Akuphethanga kahle cause ngigcine ish. Kodwa kusenandaba ke, guys, nisazokuthola okunye, angeke uze kugcine nge-Iyopha Inhliziyo. Ngiyabonga. Sanibonani babuyele emakhaya. Igama lami ngihloniphile Cebekhulu Umangoma kwaBazini. Ngidlala iphathi kaThembani sisikaNozipha kuYopha Inhliziyo. Bekumnandi kakhulu, sisebenzile from part 1. Kwakumnandi, sashiswa ilanga-ke. Kwakumnandi kakhulu. Ababukeli-ke basebecela u-part 2. Sesiwenzile-ke, bekumnandi nakhona. Sigijima kunje sihlatshwa ngameva. Sigeja iy'nhlamvu ngapha nangapha. Bekumnandi kakhulu, ngi-enjoyile nje kakhulu. Character kaThembani ngiyayithanda. UThembani nje umuntu uyihlalele ekhaya, ongenandoda, njengosisi wakhe obangwa ngapha nangapha. Kodwa-ke cha, ngi-enjoyile kakhulu ukusebenza guys. Ngiyabonga kakhulu. Sanibonani babukeli emakhaya. Ayi, uSiyanda kwaKhumalo. Abaningi part 1 bamazi ngendoda kaCelebe, bazwile nje abantu bekhuluma ukuthi le ndoda kaCelebe iqhamuka izolanda abantu ngigcine kuba. Hayi mina bengidlala i-character kaMandla. Indoda-ke engingafakwa kuyona. Kuthe part 2, eyi ngasho nje ukuthi le character ibi-challenge kakhulu ngoba kufanele ube umuntu ongisuye kungenye into. Kodwa-ke ngoba ngithe ngiyawufuna usukhona-ke, yiwo lo sekuningi okudlalelwa bafowethu. Kule character le engifunde kuyona mina kaMandla ukuthi kubalulekile ukwamukela isimo, ungasiphuci. Abantu abadala ukuthi bethandane, ohlezi bethandane, uthando luyanqoba. Kodwa-ke hhayi la ngisekhona ngoba izoshintsha. Sharp. Sanibonani, sanibonani. Nginibingelele umnako Blanhle khona nibuka le video. Ngibingelela mina-ke uNdumiso engwabaqabe ngiyathemba niyangazi. Ya. Njengamanje-ke ngiyacabanga ukuthi uqeda kubukela ifilimu yethu okuwu-part 2 wayo laphaya ifilimu esho nje kamnandi ithi iyopha inhliziyo ngoba inhliziyo enothando iyohlezi yopha. Ya, khona-ke kusebenzekile akufani. Sokhumbula lapha ukuthi siwudedelile u-part 1. U-part 1 wawunesoka kakhulu. Ngibeka amabili amathathu. Ngiqhumisa ufosi nentombi izidideke. Kwakushube ngempela-ke laphana-ke ngabona nami ukuthi hhayi ziyakhala, sasebenza. Sathi masiyidedela ividiyo abantu bayilangazelela kakhulu, bayithakasela. Okuyila sithole khona amakhomenti amaningi ecela ukuthi masenze u-part 2. So u-part 2 okuyiwona lowo bubukele njengamanje, saphuma nawo ku-part 2. Singazi-ke ukuthi nizowuzwa kanjani, kodwa thina ngesingathi si-enjoyile ukusebenza kuwona futhi ngiyathemba nizolangazelela niphinde niwu-enjoye. So engingakusho mina njengamanje noma engingakucela ukuthi nihlale nilindile nje, kuningi okuzayo ukuthi upresse u-subscribe lapho njengamanje, uvule nebheli ukuze abaka-YouTube ohlezi bekwazisa njalo uma sifaka ividiyo entsha. So nje engikusho kini ngithi kusazoba mnandi sindawonye nazo-ke. Igama lami nguSibhekile Makhile. Ngihlala kwaShisuthi. KwaNongoma. I-part bengidlala kwi-Iyopha Inhliziyo. Ngidlala i-part engumqingane.